Isibhalo ngakho ngiyongena nesiyalo ngene nesibhalo ngoba ezulwini kanti ungena uvalo njengoba Jesu Kristu ngizobapela ngamagama emhlabeni nezibhangi sivumelane nobubuso babo emhlabeni cabe ibani nasemaphephandabeni bezama ukuzongisha ukuphila kanti sebenzisha ukuphila kwegama lakhe ngoba siphila nje kungenxa yegama lakhe ngakho-ke noma ngihambe esigodini sethu lokufa angikwesabi ukufa ngoba kase ngife pho kimi kuyini ukufa ngalesi sikondlo sokubuza abantu ukuthi umdali kuphela ohaya siyofika ekhwaya abanye bekhoma belibele uncoma odali babo kodwa belibele uncoma umdali wabo esibongibimele asakwazi ukwemehluko phakathi kwebhongi ngestorytela asimbongi siyamthela ngehlazo masibhala inkondo sibhala ngey'thandwa zethu igama lenkosi lishiye ngaphandle kodwa ngoba lokho sibe nesifiso masiphela ngaphandle siyethulile uphathi ithi ushe inkondo ey'lithe nenkosi phakathi kanjani ngekho igama lenkosi phakathi awunkosi phakathi kwalabantu ngeke kuphakamisa igama lakho noma sengakhohlwa-ke mina ukulishe lami ukuthi ngusicelo noma kuphakame lakho nje siyobe sifezekile sami isicelo nani-ke akekuphenduka abantu abasile ngiphendukele enkosini ngoba ngapha usathole ulindile futhi ulinde ubasile ngalesi sikondlo bekufisa zibe intando yeningi kodwa inkinga ngeningi ukuthi labaphila emhlabeni noma labasabelele emathuneni nayilezi sikondlo kuyashaya emathuneni maqobele kuphila abafanele kuphila besaphila emhlabeni ngalezi sikondlo ngabe ngosho isikhathi manje kuyozisho emthandazweni yasesikoleni yobicabane emagcekeni bonke babesemagcekeni asemtholampilo bengezele ukuzothola impilo kodwa sebezele ukuzoletha impilo engenampilo kulo mhlaba ongenampilo befulathele isikompilo ngabe ngosho isikhathi manje kuyozisho emagcekeni asesikoleni yobicabane emagcekeni bonke babesemagcekeni asemtholampilo bengezele ukuzothola impilo kodwa sebezele ukuzoletha impilo engenampilo kulo mhlaba ongenampilo befulathele isikompilo ngalesi sikondlo ngazele ukuzofuna udumo ngoba ngabe siyaduma uma qobolethu sinikeza udumo umdali phela odinga udumo ngalesi sikondlo sontshela ukuthi uNkulunkulu is the master of ceremony kuwena ukuthi amlandela noma uselemoni siyabonga kukhona